Nani ma MK kodwa seniyaphapha. Bayabuza abantu. Wenzeni uZuma? Senilokhu nibalwisa ke nilokhu nibalwisa. Simple question. Wenzeni uZuma? Senilokhu nenze ngathi uZuma ke yena akanamaphutha. Alikho isoka elingenasici la emhlabeni. Naye unamaphutha wakhe. Ngizowabala nje wonke amaphutha wakhe manje. Wenzeni uZuma? Asikho isidingo sokulwa nomuntu lapho. Faka umphendula ukuthi wenzeni. Angithi abantu bayazi ukuthi uZuma ebene right yonke ukulungisa i-country ngoba intela yabantu ikhokhwa njalo nsuku zonke. Abantu bayifaka intela. So le ngaleyo mali yentela akekho ungazi ukuthi upresident osuke ehlezi esihlalweni phezulu ohola i-country fanele ethathe leyo mali enze idingo zabantu. Bayabuza-ke abantu wenzeni uZuma. So uZuma amaphutha akhe ngizokubalela. Ngizoqala nje yabona iphutha likaZuma lokuqala. UZuma ngesikhathi ekhanda i-stadium ngentela yabantu ekhanda oMoses Mabhida ekhanda o-FNB ekhanda khona istadium esihle silapha eCape Town khona esikompumalanga ngesikhathi ekhanda zonke lezi stadium ngokwehlukana ama-province kwakufanele ebuye ezotshela abantu ukuthi senginikhandele nazi istadium ngemali yenu. Wenza njani uZuma? Wakhetha ungabatsheli abantu. UZuma mawuya lapha eThekwini bayazi abantu abahamba iTheku. Masulapha ngase Gateway kunohlobo lwama-bridge ayizinxakanxaka lapha awuhlobo lwesimanje manje lawo mabrinji lawa afakwe ubani uZuma wenza njani uZuma wakhetha ukuyithulela engabuyi kuzotshela i-country ukuthi senginikhandela amabrinji enza ukuthi kuhambeke kalula indlela zihlukane kalula uma usufika ngase-gateway icala kabani lelo elami ney'nkinga zami mina uZuma wayimosha futhi kuphi na emakhaya yabo nje la emakhaya mina bengazi ukuthi imixhaso yinto efakwe emalokishini kodwa ngesikhathi sikaZuma uZuma wasifakela imixhaso la emakhaya sinemixhaso manje la emakhaya akuseyona lento ukuthi imixhaso yakhiwe elokishini kuphela ufike ufake nje egcekeni phakathi ze yes wenzani uZuma wayivalela la wangasho ukuthi uyena okhandela imixhaso uyambona lapha wrong khona ngutshela ukuthi mina kumanje kade ngiyokha amanzi empompini labo ompompi labo bafakwa uZuma wenza njani uZuma wakhetha ukuvala la ubani ozotshela abantu ukuthi uyena wenze lento yayibona inkinga kaZuma la ikhona ngutshela ukuthi mina kumanje le foni yami igcwele ibattery kuyona njengoba ngenza le video ngicharge kugesi angihambanga ngiyocharge edrobheni ngicharge ngogesi wala ekhaya wafaka ubani uZuma wenza njani uZuma wayithulela senze njani ke thina singabuzi ukuthi uZuma wenzeni asazi into ethi siyithathephi siyitshathi biyifikela nje ngutshela ukuthi la endaweni engakithi kunama-toilet afakwayo yazi angahambi nemixhaso ubani uZuma wake washo uZuma ukuthi uyena wayithulela kukhona amanye ama-toilet ahambisana nemixhaso afakwe ubani uye uZuma wenzani uZuma wayithulela ngiyabona inkinga kaZuma lento yakhe yokuthula kuze kweqa abantu abazi ukuthi wenzeni kunama-clinics ngokwehlukahlukana kwey'ndawo kunama-university kunama-colleges ngokwehlukahlukana kwey'ndawo afakwe uZuma uZuma esikhundleni sokuthi etshela abantu ukuthi ngentela yenu senginifakele lezi zinto wayithulela kumanje abazi abantu balokhu beyibuzile wenzeni uZuma yazi tsheleke mina yabona asikho isidingo sokulwa nomuntu umuntu kumele umtshele ukuthi hawu uZuma wenze u-one no-two kodwa inkinga yakhe waba nephutha ekutheni engabatsheli abantu abantu badidekile manje bazi ukuthi uZuma wenzeni uZuma zonke lezi zinto ezinhle bezenzela abantu bevele yithulele inkinga kabani le inkinga yami nginey'nkinga zami mina uma nje kufanele ngidrophe ingoma engiyenze nomzukulu angiyidrophile ngoba anginayo imali yemarketing ayibona inkinga ezingihlalela.